sinakho konke. Uthi mina angisi ngezinto empini, angisi ngokubulala, angisi nokubhubhisa. Uthi kodwa izone ukuphila nibe nakho kuphephile. Masikuyi sinakho uthi lapha mina ngiyisango. Uthi ongena la uyangena bese yaphuma, mase phumile afumana idlela. Hayi umuntu mayithola umsebenzi omusha uthi kulomdala ngithi mfumane yamadlela amahle. Ubuyele emuva mawuthi uyaphombisa wonke umuntu ngenxa ukuthi sikhona into eseyifumene. Abatshela ukuthi engalani mina kunento entsha ngitholile, ngifumane idlela. Lalela leli dlelo alisi nje idlelo kuphela, kunama benefits okuba sedlelweni. Mawusedlelweni kukhona amanzi, kukhona ama-fruit, kukhona utshani, kukhona iy'ntaba, zikhona zonke lezi zinto. Kodwa mawusedlelweni mamela leli ke lona libiyela, akungeni noma ubani, kodwa ongenayo kumele ukuthi angene ngendawo e-right, angene ngesana. Ingakho eqaleni ngithe mabili amasango, kukhona lokungena kube khona lokuphuma. Awu masifika kuJesu siyangena siba kuye, mase sikuye bese siphumela edlelweni. Edlelweni yilapho izinto zethu zikhona. Ingakho ithe siba rich. Uyangena ngapha, into engiyithanda ngesango ukuthi kahle kahle mawufuna ukuba safe uyangena kuleli sango bese uyavala.